1 Siyana-ke nomsidwethu isithoba sedikazi mfowangconge sibona nomsila ngaphambili enze nomsila ngemuva bengingasho-ke ekuqaleni ukuthi silake Mafunze sizobungaza u-anti isinqunatheswa zona namhlanje yena zokuyiphatha kahle azebe neminyaka yo-72 njengamanje sibuya kubona kumcimbi nyamanje uhambe kahle kakhulu kakhulu umchwelekela nami engibuka Amabutho ahlangene kunesipho asipho u-anti bese umchwele mhlawumbe ezokhuthaza nezinye ingane ukuthi ziphinde ziyiphathe kahle ngithe mengibuka Amabutho ephakamisa ibhodi ngibona inombolo ebezithi 55,000 okuyisipho esiphethe kahle uyakonyelisa ukuziphatha kahle kwakho ake ngizophuka umthembu ukuthi ubone asikabhoja bhoja isihlalo ukalakala wasiyawugudla umngeni upelapele wenyoni esihla somdlebe esingadlalwa zinyoni umlungu obuhle ufuna nemakhafuleni sesifikile la sikemapholoba lo khuluma wethu sibusile madoda ezefenye zalidla ifenye kwacaca soze kusombesha ukuthi ufuna ukuthini namhlanje usombesa mashedi angithathe ngiseweljiyayo ke babhemu lona okhulumayo usiya sombesa esokeni umkhobo nempundu washaya intombi wakhala abafuna abafokazana uma ncela ibele lodwa ngoba etha yabuza phobonga sika sombesa izwo njengoba silana ke sesibuya khona uyoshaya ke zefenye zishayile zagada zaphuka bawayo kusiyamshembaza selishonile selimathuzi sihleli phansi ke manje nensizwa ke sisixaxa sizonethezeka siyaya kakhulu siyabonga ke kusiyambaza shemu ensizweni beumnandi kakhulu umcimbi ngokubheka kwethu abantu bebulala inyathi intombi kulokhu nalokhu yakuthatha shiya siyabonga kakhulu siyavayelisa ke kumanje amen haleluya khuluma mfowethu inkunzi ebovu mahlabahlabi singadlalwa nyoni ngahlanyelwa ngabhokwamehlo kwasho omkhulu abangizalayo kwathona ngoba ubovu okhulu bekuzona bathi ziningi insizwa zake saba kodwa manje sabuka ukutshela khuluma kutsebovu kade sayiqala le ndima siphuma le mbumbulenyu leka amakama ngehleza kakomoza inyupholi ngoba yena ngoba phela nathi sibaningi ziningi insizwa ngeke ngize ngiyiqethe ngeke ukuyona